Ibintu n'umugore n'umugore kuko indaba y'amasaje isikhathi ukotele ke sezele ke wagada ke nophana ke uGet Mackenzie lapha ke embiza ngalo ke iphara kuyona ke ubukele ke le video ezothi ke ngushiye nayo njengamanje ke yena ke lapha ke ukhwela ke ifike siyena ke uGet Mackenzie embiza wonke ke amagama ezibiza ngakho ke ivideo engushiye nayo njengamanje. Ayikho into enenhliziyo embi njengo social media. Ayikho into egcina izinto njengo social media. Niyawakhiphana amaqhafa bantu basemzansi, niyakhiphana ukomoti, niyakhiphana ufucking. Nalanda yonke into ethi Get Mackenzie kusuka ngo2012, 11, 13 nazokubeka la. Shuthi niyaqeda ke ngaleli iqembu lamaphara, iPatriotic Alliance. Ngiqale ngokunene nabiza yonke into nayibeka la. Wakwangisiza uNkulunkulu angangafunda ukudlala oTwitter no Facebook no angazi noma no X angazi kulapho. Ha. Ayiyayiqabuka lento. Uyabona mayidabulela uGet Mackenzie. Neliqeda iqembu lamaphara manje. Neliqeda impela nya. Sawubona wemfoka Mackenzie. Kwaze kwamnandi emhlabeni. iGNU yona kothi kuphela unyaka abafana kobe kucacile. Ngifisa bebambe lesalikwazi lo anti ufikile embalula ke manje. Mabe ngabamba nje odwa umgulukudu weANC, iqembu lezigebengu. Nayiqoqa yonke into kaGet Mackenzie bafana. Ngiyanihlonipha mina. Ube kuthiwa siyethula isigqoko ekhanda lami ngabe ngiyasethula ngisibeke. Nginethulela umnqwazi. Balibambile iphara ngqi. Libiza igama elithini? Selithi hayi phela kushuthi manishwa njalo, kushuthi nami ngethuka uma wami, ngethuka noKenny Kunene. Vele kunjalo nje. Uyabethuka. Ayinyanhlonipha abantu basemzansi. Niyamkhipha umuntu ukwazi ukuthi ugeleze kanjani unjani anihlangene nalento. Ngilanda yonke into nibekela. Angisabafuna oTwitter.